Sanibonani. Indumandumani. Edumeko lasezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejembeje mfazweni empandla. Inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Umkhonto kwazi igazi indaba ekhalamanzi dictionary. Indaba zadida umndeni zawudida inhliziyo zamadoda zibomvu. It is a Saturday afternoon, 5 to 4 the time. Guys, I'm just here driving around eMhlanga, driving around ngiyakhaya kwami from a productive meeting. I'm driving around eMhlanga and also I'm here just to let people know ukuthi sasa ngizobe ngisegoli esontweni. Whoever wants to come ukuzovakasha esontweni lesithelo sika Jehova ngizobe ngikhona laphana eJohannesburg khona lapha esontweni. So if you want to come esontweni lesithelo sika Jehova, you might as well call for direction, but listen down CBD next to pharmacy yami laphana. It's inamba yakhona ngafone number nethi 066 00 266 33 066 00 266 33. Ngizoyingenela nje ekhaya kwami Nkosi yami. Ngazi ngokuthiwa kusescomplaza. Ikhona iscomplaza la. Oh, by the way, this is Zinga. Kusezinga la. Kusezinga nje lana nami ngihlalela khona. It's one of my houses. Okuthiwa ngigijele eminyango. Kuthiwa ngigijele eminyango. Kuthiwa ngigijele eminyango ke la. Mabechaza. Ake ngibuza iphoyisa leli. Iphoyisa leli kuthiwa ngigijele eminyango. Ake ngimbuze ukuthi ngempela sengicoshiwe yini. Mfowethu. Kuthiwa ngisahlali lana. Hayi ngiyaluzwa nami nodaba. Ah sondela la. Kuthiwa ngisahlali lana abantu bayakubuka la ku Facebook. Sengihlala lapha. Sengihlala lapha. Awuhlala lapha. Kuthiwa ngihlali nje lana. Kuthiwa ngacoshwa mina. Kuthiwa umuzi wadliwa. Guys, this is my house. Angijwayele kuyenza lento engiyenzayo, angithandi kuyenza. It's like isithomela abantu abangaka afford. But ukwabona Nkosi yami uthi umfunani ngizokubloka amagama abantu asiwakhulumi lana. Siswami ngazi noma usisi wami noma ubhuti wami. Ngiyacela amagama abantu singawathinti kakhulu. Yabona ke la ngihlala khona. Akufani nalaphana kwezinye izindle engazazi. Ngeke ngibize ngamagama. I-league ne-level. This is where I stay. My house. My house, my cars. What's going my cars.
Ante. Ante. Ngakhuluma ukudelela ngilive. Yangixosha. Angangixosha. Lily. Hello, mommy. Hello, Lily. Why is the TV not on? Because I didn't put it on. Already you didn't switch it on? No. Switch it on for me. Switch it on for Teddy. I need to watch. This is a cinema. Cinema, le? You don't know how to switch it on? Wabiza u-anti kwakho wemame. Umuntu osiza ubani ubizwa ngoba. Where is Emmy? Emmy Club. Emmy. Ooh. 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 Namakota uchu. Switch it on. Please switch on the TV for me. Hello, mommy. Emmy, push-ups for me. Do push-ups for me. Push-ups. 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 Push-ups, girl. Push-ups, Lily. Show Emmy the push-ups. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Come, let's go to the gym. What are you wearing? Bobby. Huh? Hello, auntie. How are you? What? The push-ups where? Oh, the laptop, I left it. So we are now. Forgot office. Use the other big one. Bachimeli ugo labangisiza. Bachimeli uyongisiza. Ngoba sesimukeliwe isicelo sami. Sengizonitshela ukuthi indawo kuphi hayi ngizoyibheka ngempela. And kumele sisayineni ukuthi ngathi mase kusondele abantu bese beyashintsha umqondo. Which is the compensation of occupational act, the UI Act, and Wena ujima nini? Ngizojima nini? Ngihlala ngibusy mina. Unasikhathi se-gym mina. Busy. But unfortunately yonke imizi yami inama-gym. Steam room la. Light yasebenza. This is the steam room. This is the steam room. Asingabiza amagama abantu. Sokuthanga competition compete nelima. Mihle, come to daddy. Mihle, come here. Say hello. Hello. How are you? Hi. What's your name? What's your name? Emihle. What's your name? What's your name? Bathi angisanayo indawo yokuhlala. Ngesilungu we call it the last kick of a dying horse. Let them say that's the last kick of a dying horse.
I've been keeping so quiet for so many time, for so long. So I won't talk again. Whatever it is, I'm just waiting for the day to come, whereby we're going to the ring and we show him who's the real man. And maybe we need to sign some forms ukuthi umuntu abantu bangasuki kude bezobuka njenga engezi. We are on it. We're looking for the venue. We'll announce soon ukuthi where is the venue. Soon we'll announce that the venue. Come here. Come here. She wants to sit with me. She's not hungry. She's not hungry. Emmy, are you hungry? No. Are you hungry? Are you hungry? No. Are you hungry? No. Are you hungry, Emmy? No, yes. She's not hungry. She wants to sit with me. Baby boy's downstairs. Come, let's go to bed. No, she doesn't want to go. Do you want to go, Emmy? No. Do you want to go? Come, let's go eat. No, say no, Lily. No, always you leave her alone. She doesn't want to go with you. Lilita! Where's Lilita? No. Where's Lilita, Emmy? She's there. She'll get hurt now. Lilita, are you hungry? No. She said you are hungry. She's not hungry. You're not hungry, but you're gonna have to eat your food. No. What's your name? Let's go down to mommy. Where's your tablet? Her tablet. Oh. Take your tablet. Let's go down. Naughty eveza, naughty. Khona ufuna uzochuza la. Khona ufuna uzochuza la. Akukhona njalo kwami lana futhi. Hey. Siyami. Hayi boxing on. Angihleti futhi. Angibuze ezayo mangigadla induku ukuthi ngigadla kanjani we mame yolimala nje boxing on angihlehla ngeindawo angijiki Guys, kusasa ngisegoli ngisonto egoli 066 00 26633. If ever ufuna ukungibona egoli ngizobe ngisonta khona kusasa lokhu nje okusayo. You call that number for my directions. Ngizobe ngikhona khona egoli. Okunye nokunye ke sikubeke eceleni ayike segoli kusasa guys. Guys, I'm hungry. Mali ijacket yami.
jacket yami egqokile. Angikho live kodwa ijacket yami. Sengiphumile kodwa ijacket yami. Veze infone. Awuzoyibona kodwa ijacket yami. Sengiphumile ijacket yami. Jacket yami kodwa. Ikhumule bese ngiyayisusa. Zodle ebhanoyini. Wala ngegosi ngizodle ebhanoyini. Yadliwe ebhanoyini. Azi flight yami ubani isikhathi? I'm hungry. Someone is following me. Someone is following me. Keep on following me. And then umsindo lona. Bangelani umsindo? Who's following me? Who are you following me? Oh. Ona kuze live because I'm nimnike na show live ngayo. The remote? Bring that one. Those two. Insizwa ayikhulumi kakhulu nje ziyaphezulu zesibhakeleni nje phele inkani. Bafethu ngifuna ukunibonisa nje lo muzi okuthiwa sengiphumile kubona hayi. Ngikhona mina na. Cabanga ukuthi yonke into not allowed to go outside. Come. Come, I know you want to come. Ngicabanga ukuthi bafethu seniyabona ke. Amanga. Leave her olethu. Come, Emmy. Was. Boy. Ntetele, olethu. Nteteleze. Come. How? Ufuna ukuza no olethu uthi come. Huh? I'm going to jump in the pool. No, don't jump into the pool. Why? It's cold. I'm not going to. You are not allowed to swim today. Where are we going to swim? No, go ask permission from mommy. Mommy said no. Mommy said no. No. Yes. Olethu. Tell mama ukuthi ulilithu uthi ufuna ukuswima. And it's cold. I love swimming. Say hello. No. Say hello. Come. Hey, yabona bafethu kufanele niyibone lento ukuthi inamanga amaningi. Mina ngithe ibaby oil wenza ngayo la isipidi sakhe. Nemakhanda oil futhi buye enze ngayo le nto yabo abayenzayo. Yabo. Hayi ngoba ekhuluma kakhulu nestep sakhe siyashuta ikade bemlimaza. Ngiqedile nkosi yami bakithi. Hayi. Qedile. Sazobuya kodwa namafayela amaningi ngoba kunabanye bepolitiki abaze baxabana amadoda uthiwe bangayena. Shothi bamzwa kahle. Hayi. Siyama ayiphelile mfowani zami. Hayi angijiki hayi bamqedile izinqo. Hayi bamqedile bakithi. Baqede bamnika imali yokwakha. Ungazi igama elithi Rocky Rich uyitshela ukuthi indawo soka. Indlu yadlela amandiya naye futhi amandiya akafuna ukuphuma endlini yamandiya. Phuma endlini zamandiya. Finish. Phuma
sikhombise i-title deed ukuthi yakho indlu ibiza wena kumasipala akuyona yakhe leyo ndla ibizi yena akujeki nje lapho ngimile futhi ke wenze kahle impela uthi uthe uona ngithi ngemesha ngikhuluma kakhulu maye ngishaya uyangishaya it's fine vele ngizobe ngishaya ubhuti omdala ngizobe ngishaya ubhuti omdala kunama 35 years he's 43 years it's fine ngizobe ngishaya ubhuti omdala kodwa ngizofa ngizamile kodwa kubuhlungu ukushaya ingane ibukise ngayo ushaya ingane angisho lutho kodwa abuze kwabangaziyo hayi abuze kwabangaziyo angifuni ukukhuluma kakhulu ngithi ngizombamba intamo imsonto uchazelani ngithe kwiposter sichazi lutho ungachazi ungangikanti kakhulu mawuyinsizwa thana hayi bafowethu mina ayilimezi khona udede ayidedela impela ukhipha usuku ngizolikhipha khulileka usekhulumile wathi first Friday of November bhalani phansi first Friday of November ngizoloku ngin update ke nimbhekeke uPDD ubaba makhanda uPDD ebaleka indawo ngizoyithola nje futhi izoba easy ngizothola iground la esasidlalela khona istadium egroundini lapha ngizothola iground lapha eVerele ngiyolibhuka I will make sure ukuthi ngiyathola le ground ngena abantu mahala nemali mahala ngizocela ubaba 3 seconds maybe azoba urefi angazalume ngoba ngifuna lume angalume baba 3 seconds zomlanda animlandeni baba 3 seconds ngitshela ngiyambiza ngapha sicela zoba urefi mayitha ngamfundi futhi urefi anginankinga phela mina ngelusa mina ngithwasile ngene ehlathini angimkhumbuli mina hey ulothi yeka lento eyikahle asayeki manje silungisa siyalungisa izwe ngoba solo kwesikhuluma kanje ngathi sabantu besifazana asibona abantu besifazana futhi maybe ngikhuluma ukucinga ngizobuya sengene update asengilo ngitshela laba abacontrol social media njengamanje bhalani ukuthi kodwa yona selisuke lahlala ikhishiwe ku first Friday of November ivenue uthi akanankinga nokuzevelela anginankinga hayi uthe uzoba live yini umdlalo asesiyozwa ngaye kubaba uPDD mantanyuzwa sizozwa ngaye ukuthi uthini ukuthi uyafuna ukuthi ube live noma akafuna ukuthi ube live kuyena but mina mayifikile nje nina ningazama ukusondela nje kuphela kunankinga mahala nje futhi kufuneke lutho iphela niyositshela isikhathi ukuthi how many minutes manithi 10 minutes akunankinga 10 minutes ngoba phela yikho imeshe ngana start and stop kumele kube no starting point no stop finish so ke siyobonana ngalelo so kodwa ke niyibonile bafowethu umuzi wami nawu sekuyangichazela lokuthi hayi kuningi okuhamanga shothi inkosi yami nimbonile ukuhlola kwakhe njengoba ethi uyangena esigodleni ahlala hlola ayikho lento ayihlolayo uyi26 elifostayo futhi elifostayo leli 26 inkosi yami bese kuba le asentuzuma cha ngizonenzela futhi live on Monday yentuzuma ngiyoyivusa icase kulekani ngiyoyivusa nje icase ngoba kukhona into ezomthinta wathenga abantu yena ukuthi bawuvula icase lapha owajika kwangazi ukuthi ubani ovula icase izovuswa khulekani so i-date on yomdala ubaba omdala futhi angeke ngisho ukuthi ubaba umantanyuza eseshaya ingane ngizombhaqa angeke ngimiyeke ngizombhaqa ngeke ya kuyonisiza futhi lokho ukuthi ningayingeni wena kwakho buka nje uPDD ubuka isitabane silwa nomuntu oqondile ubuka ukuthi kuzoyenzakalani isitabane silwa nomuntu oqondile ubona nesifuba nokugqoka ama fake lapha etown gqoka ama fake uthenga lapha etown anyonyobe afake eplastic ngathi ngicela lo khomba ngentshela narama rastaka u3 cela ninginike lokho ama fake lawa agqokayo ngizile nje ukukhuluma ukuthi uyaya ko Cape Town noGoli unamanga akapost iTip lakhe le flight wagcina nogibela iflight lo mina nje sengilinda usuku nje sikalo wesenzo live futhi lento isimoshela isikhathi benginikhombisa nje umuzi ebethe ufuna ukubona umuzi wami yes what happened what happened Lily it's hurting you Lily is hurting you No, he's trying to. They hit me here. No, stop it, don't fight, guys.
because your dad is fighting with Mr. Nzama, okay? The dad is fighting with Mr. Nzama, okay? Not you. Thank you. So guys, lungisani ukuthi nizeke impela. Hey. Ngoba iyahlupha lento uthola ukuthi sidelela obhuti abadala ufane ngabe sebahlonipha. Yibo manje into engiyibukela ku TikTok abantu abakhuluma kakhulu. Hey. Awobhuti manje osisa bakhuluma kakhulu. Kodwa kufanele ngoba umuntu obenza lo mthelela nomkhokha uye lo baba lo oze nomkhubo omubi ukudliwe ingqene. Udliwela indlala. Udliwela indlala. Bese bemndle bese bethi ngena ku TikTok, ngena ku Facebook, khulumeke. Hayi, Nzama. Ukunika mfowethu izinto zokuthi upheshe ngoba hayi. Angathi kuthiwa futhi nofebe uyafeba kakhulu abasakufunda amakhehla awo eqembe eliphikisayo futhi eliphezulu hayi bathi abasakufuni. Umuzi awusapheli. Kodwa ngathi khona elinye alitholile lihle ikhehla elimnikile imali. Ngoba ethi uyoqhubeza idamu. Ayisoka noma ungakhuluma uthini ayisuka futhi umuntu anganaki wena. Hayi ngeke ngimbize ngegama lento uyabuye uyayipromote lento eyingeke. Ayisoka. Hayi man. Ngeke ngikhulume naye. Ngoba ungathola ukuthi umuntu ohleli nawe usenga-update nokuthi wenzani. So nje hayi. Hamba uphinde futhi bakuphinde futhi engqene. Hamba bakuphinda futhi. Bakwehlisa ngoba umuntu okwazi ukumehlisa ilamakhehla. Bamvele bambambe bamncikise lapha izindlini zamandiya bamenze athule. We.